Incwadi engcwele ifundeka kanjena. Abafana verse 1 to 5. Noma ungagqoka i-weave ebiza kunawo wonke esitolo, noma ungayithenga eBrazil noma uyilande e-India, uyokushiya ahambe noluke amagoda, isikholwa noma ogunde imbungculu. Verse 2. Noma ungagqoka ama-crocs aphakeme amade njengemcondo yedada, uyokushiya athathe ogqoke ama-voetsek angcolile. Verse 3. Noma ungathenga izingubo zangaphansi ezenziwe ngo-lace namaribhini, uyokushiya athathe ogqoke umamhlongo onesikofu. Verse 4. Noma ungazifutha nge-perfume ebiza kunawo wonke futhi enuka kahle kunawo wonke emhlabeni, uyokushiya athathe onuka u-anyanisi ekhwapheni bese ethi imandi inevumba. Verse 5. Wabe esethi kubo uJehova, Bantu besifazane, yekani ukwenzela amadoda izinto, yenza into ngoba ijabulisa wena. Yekani ukuvumela amadoda anifake ezikweletini ngamanga awo. Zithande, uthande umzimba wakho, ngokuba uJehova wakho uyobe engekho usukhala isikushiyile indoda yaya kwabanye wasala nezikweletu. Amen. Sizocela ofakazi baphawule ngaleli vesi. Amen. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.